Enkosini, uNkulunkulu wamakhosi esizwe sakithi esintundu, uNkulunkulu wesilo umisizulu kaZwelithini, uNkulunkulu wasebuhleni, uNkulunkulu owunyazi bezulu, uNkulunkulu kaShembe. Baba, ngibika nabo abantu bakho bavela kundawo ngeendawo bazokudumisa. Kepha Nkosi, njengabela baze nako konke ukuhlupheka onhlobonhlobo kwasemhlabeni, siyacela Shembe ongcwele nyazi lwezulu, masikumemeza Nkosi usabele, ukuzwe ukukhala kwethu nomkhuleko wethu ufike kuwe, ebese uyasenzela esicelayo nesikudingayo nesikusweleyo. Themba lethu likuwe, asinayo omunye uThixo esiyokhala kuyo ngaphandle kwakho. Njengasila Nkosi, kasinayo imisebenzi, abanye bethu abasebenzi. Sibacelela Nkosi ubavulela amathuba mebengqongqoza Nkosi, befaka izicelo zomsebenzi, baqashwe Nkosi ngegama lakho. Abanye Nkosi abayithola abantwana, babathola abantwana, siyabacelisa kuwe Nkosi ukuthi uvule izibeletho zabo. Lobo mnyumbo kubabambile Nkosi, ebese uyabuqeda. Othema uhlabelela ingoma Nkosi ka95 wathi ihlabelela nyumbakazi, zihlakazi ihlabelelo, ucule ngamandla. Sikhulekela abantwana Nkosi abafundayo ezikoleni ukuba Nkosi ubavule umqondo, kuthi makufika isikhathi sesivivinyo Nkosi ubakhumbuze abe bekufunda Nkosi unyaka usaqala. Sikhulekela abantu bakho Nkosi, insizwe ezinhle zakithi ezifisa ukuvusa imizi yawo yise Nkosi, ukuba uzipha amandla Nkosi, izinkomo ziyolobola emzini yamadoda Nkosi, zande Nkosi kuzo, zikwazi Nkosi ukuyocela omakoti Nkosi abazovusa imizi yasemakubo, bese uyinika omakoti abahle Nkosi, abazovuma Nkosi ungene ejokweni lomendo, abazongafuni ufike baphatha amadoda emzini yawo yise, abazofike bahloniphe umthetho wokugana kwabo njengokulotsholwa ngeenkomo zemizi yamadoda. Ney'ntombi zakithi Nkosi nazo ey'fisa Nkosi imende Nkosi, zifisa ukuyogana emzini yamadoda, sicela Nkosi uveze abayeni abahle kulo leli bandla lakho elibuthene lapha namhlanje na. Uveze Nkosi abayeni abahle abazokuziphatha kahle lezi ngane zabantu, bahlale kahle nazo, bangayihlukumezi. Sithembe wena Shembe, themba limba sinalo futhi ngaphandle kwakho. Wena Nkosi umenzi wezinto zenzeke, othe ezwini lakho Nkosi ongenzeki kubantu kuwe kuyenzeka. Asinaye Nkosi omunye umphumuzi oyosiphumuza kulezi inkinga esibambene nazo ngaphandle kwakho. Sikhulekela ngendlala Nkosi, sikhulekela nobubha obuhlasela izwe lakithi Nkosi, ukuthi ubuqede Nkosi. Sikhulekela nenhlalo Nkosi enhle kumakhanga amakhaya, nezifo Nkosi, imikhuhlane iyavama ukusihlasela nayo, sicela Nkosi usiqedele yona. Themba lethu likuwe Shembe ongcwele, asinalo elinye ithemba ngaphandle kwakho. Yima ngakithi Nkosi, ngoba wena mongakithi akukho kuyesehlula, yelakho igama. Konke lokhu sicela ngesandla somprofeti